Yes. Oh. Dale ngoma. Ihlonipha onke ama-artist ase-South Africa. Ahluphekayo. Ayo yonke Yekho into ekhuluma nje umuntu athi. Yeah. engasile ngenxa yama-foreign agcwala phesheya. Amaziyo nawakhe. Akekho umuntu ohlupheka kakhulu emhlabeni Uthi athi sehlupheka. njengomuntu oyi-artist. Manje akakwazi ukuhamba. Umenziwa yonke into oqeqayo Uba yena nowulayo. Kuwo onke ama-artist akhona. Hloniphananga akhona. Uthawucetshwayo. Hloniphe uLucky Dube. Ukhulume nangoGoodman. No. Ucetshwayo uhambe yonke indawo. Ehlala uMan noma-Alvin. Phesheya uyafunda futhi ipiyano. First chemistry. Ucula ingoma. Ukhubazekile kakhulu ekhanda. Uthi inkosi sikelela i-Afrika. Amagama lawa asho ucetshwayo. Phesheya ufunda ipiyano. Kade Intombi zonke lezi bey'cula into ezwakalayo. Uma usize umuntu akekho ohlupheka njengowe-artist. uLucky Dube hambe wonke umhlaba. Hambe ekhuluma One Nation. Kodwa uthe uma esephumula ufuna ukuphumula wabuye eSouth Africa. Ungayifika eSouth Africa ubona amaZimbabwe amnyama njengayo. Kanti akazi ukuthi uhulumeni use-arrange ukuthi amaZimbabwe amsuke ngoba akazi acule eralini amaZimbabwe ambulala kanjalo. Amnyama njengayo alapha eSouth Africa alotshongusi abotha kwakhe. Nansi enye i-artist ephilayo yayibona emehlweni iy'kumpulu idlala amaphoyisa kamasipala. Ayayibona kodwa ufungabophelana icula endaweni iyacula indayiphela. Ungazi ubopha umuntu ubopha impumputhe imadragile zefaka emiliyoni. Hhayi sebenzile ngibophe impumputhe aboshwa kanjalo. Nono bafakulawa nesifisa ukuthi lwaphansi isake siyalimala. I-artist yesilisa adlala abasakala, adlala ama-imediya. Kukhona izinto enjengo-gospel house, awazi noma ezahulumeni noma ezabani ubuye ukhokhe uma usuya kuzo ukhokhe imali usizilonke noma yishiye artist edlayo njengamanje noma udla kuyiphinto la udla khona njengoba amakhona nemanenga oyothunyelwa nawo njengoba thunyelwa uLucky Dube ekhambulayo uyazithini woyi no
Hey ungasho ukuthi ngoba uyasha wena amanye zonke into zakho zeyilungile i-artist umuntu osupheka zalwa uyi-artist uzufe we-artist kodwa i-environment esebenza kuyo sikhulu kakhulu kuthiwa yebo uyacula impela kodwa manje ugcala uhulumeni ngeke sishamisa ucula kahle impela kodwa manje akanayo imali yokukhokha akanayo imali ogara lokamagara uyadweba udweba usizo ngoba kuphiwe awuyashintsha kuthiwa no inhlangano banathi kanti cha wena uveza isimo esikhona Mandela off. Hey, oh gospel house. Is that the house? Sao bảy đầu chụp chạy chỉ còn. Bé đã có cái đường đây nuôi cò lò luôn. Nuôi cò lò. Đâu bé, bé này. Lên đảo ấy, chỉ sẽ là xuống đảo nhìn, ai mang ra cái qua dùng nè nhá, rồi phải là khuôn mình cứ rồi nó mới sáng.